Walakha walakha uShembe leli. Emva kwalokho base beqala abantu behlubuka baqamba amabandla abo njengoba kwenzeka nje manje. Umuntu wokuqala wahlubuka kuleli bandla waqamba ibandla leZayoni kwaba uIsrael Mbonambi. Owesibili wahlubuka waqamba ibandla lakhe kwaba uthusi nanga emakhehleni emalukazi. Umuntu wahlubuka la ekhaya esethwele ingqondo yakhe isingaphezu kwakhe. Owesithathu kwaba uNkonyane. Namanje iyoni zikaNkonyane zifaka amakhongomane ngoba umuntu wahlubuka la ekhaya. Ikholo maselithela isilima liyinkinga ngoba labantu engikhuluma ngabo babelandelwa njalo amaNazaretha ahambe nawo. Ikholo maselithela isiduphu ngalivele ligila umhlola. Inkosi ilanga ekuphakameni ikhona bake bakhonza abantu umfazi uMamthembu wafaka ikhongomane wafaka isinene. Wathi uma bembuza ukuthi umfazi wenzani, wathi ngithenga ijombo umsele ngaphenduka ngayindoda. Amlandela amakholwa ubona iy'ntshebe ziye edokodweni kuyena bheka. Owalandela lapho kwaba umambambo wogcwenza lowo kwavele wakhulelwa. Bathi bayafika bethi beze kuShembe, kwathi uShembe ulele lebhodi uyobeletha. Ngikhuluma ngezinto manazethe, maningatshelwa lezi zinto ngeke niphaphame. Angazi ke manje khona omunye osenizomkhonza, angazi noma uhlaleni noma yini, kodwa into enjalo. Ngoba la angazi ukuthi omunye umuntu unelakholo kube sekuba njani la ekhanda kuye. Asimose ukwenza into eyibhedayo, inkosi ikhona. Nalabo babekhona umfazi uMamthembu, inkosi ilanga ikhona yambiza kwalunye lwaba lona usuku, yathi wenzani lapha ekhaya? Wathi uyabhala uyacisha, isithi lalela igama lakhe ngikunika lona usufebelina, hamba la. Kwaphela ngeswayi ngayo, nakuwena kuzophela. Lento ekaNkulunkulu, lento yala ekhaya, inyanga yezulu yagcotshwa enhlangakazi. Amen. Sayinikwa ngokusemthethweni. Amen. Manje angazi ukuthi uzojomba phi ngoba nobaba omkhulu washo mayimbuzi inkosi Solomon mntakadini Zulu yathi Shembe lento enkulu kangaka uma wenza ngoba uhambe emhlabeni izosala nabani? Wathi ungesabi ezinyane lendlovu. Wathi bakhona abafana bami abayithohlongwana ababili basekholeji emanzi mtoti. Wathi kubona ngeke kweqe lutho. Emva kwabo ibona bayohlela ukuthi benze njani ngesonto. Amen. Yahamba ke inkosi inalelo themba. Ithembe labakhona futhi.